Ngumhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba, ngilo mhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba. Imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba, ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba. Vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo futhi useziningi. Awuzothenga manje wena, eyi wena uhlala ungenamali. Mfethu kahle nginecebo vele wena uzoshaya ngathi awuboni vele abantu bangale bazoyifaka imali. Eyi nawe nalamaplani akho angasebenzi nalast time wenza kanje ngize ngishawa nje. Eyi Awu kahle mfethu usanakana nento endala kanjena. Eyi asambe eyi. Sibheka sibheka uthi inkawu lapho. Yini manje mfethu umemezelani yazi ukudayisela abantu abami. Mfethu usinika le nkazi noma ungayisiniki. Lethani imali. Umnike mfethu imali. Eyi Awu mfethu imali anginayo. Madoda nisheshe. Mfethu wena uthi unecebo nje uzomnika imali. Awu mfethu asambe nginalo icebo. Siyabuya mfethu sibuya. Angiboni, cela ngipheni imali. Cela ngipheni imali. Angiboni. Angiboni, cela ngipheni imali. Angiboni, cela ngipheni imali. Hayi. Ubathe faka 2 rand la. Ngoba faka 5 rand. Ubona kanjani ukuthi ngifake u-2 rand? Ngiyayizwa. Uyayizwa? Eh. Uyizwa kanjani? Beku 5 rand ithi qong qong qong. Beku 2 rand ithi qing qing qing. Hayi wena unamanga, wena uniyabona wena. Hayi. Qong qong qong. Ngifake imalini la? Awufakanga mali. Hawu. Angathi uthe wena me u-5 rand ithi qong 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 and lo msindo uthi qong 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 ngiwenzile. Yindawo pho uthi angifakanga mali. Usungenza imbuzi phela. Usungijwayela. Usungenza imbuzi. Ngiyabona. Buya. Unamanga wena, ngike ngasho ukuthi uyabona wena. Isigebengu seTheku ukufundisa abantu. Funa ukukushaya yezwa. Run. 2 rand. Hayi mina ngiqonda. Yekela ukungiphila ngokusaba bathi magada vula umqondo uma ufuna ukusurvive ngumhlaba kumele unginikeze sokuqala cause I have the power to devour you in an hour. Mina ngumhlaba onongcola ongenandaba nokunconywa, mina ngilo mhlaba onezangoma inya